Ubuntu mabande ebantwini malume abashana lo. Bafowethu ngiphethe naliphasela elisuka le eJohannesburg kwi-Knowledge Clothing Accessories and Kitchenware. Bathi nje malume abashana abagqoka abantu nathi nje si-Knowledge Clothing sicela nje ukunikela siya-donate. Yabo. So sengithi nje ake selivule nathi bafowethu nali iphasela eliphuma le eJozi. Siyabonga kakhulu sisiwami uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu angathi angalibusisa ibhizinisi lakho lande Nkosi yami. Yazi ngiyabonga bafowethu support eningipha yona. Yokugqokisa abantu abaswele. uNkulunkulu nje aqhubeke bafethu anenze kahle. Ngiyabonga kakhulu kunanazi nezicasulo la ezinhle. Yibona incasulo zomonkelekele ezinhle. Nathi. Bakithi Knowledge Accessories. Okay. And nibana nanka amabhlukwe yabona. Okay, nanka amabhlukwe nawa. Wow bafethu. Wow madoda. Uyabo? Izinto abayiphethe ezinhle kanjani. Siyabonga kakhulu siswami, siyabonga. God bless you. God bless you. God bless you. Knowledge Accessories and Kitchenware. Siyabonga mani. Umkhankaso isukile umkhankaso umi ngendla. Okay, basifakela nazi ishandisi. Ishandisi lezi zinto ezaneza malo khoza ne. Zamekhisinesi. Yabona iclothing into abayiphethe. Yabona usiphethe manje into enjani. Siphethe umunye ushuni ke manje. Siphethe umunye ushuni, lo shuni esihamba ngawo unzima kakhulu bafethu. Umunye ushuni lo usuphethe. Siphethe ushuni waseJozi. Ushuni waseJoburg. Yebo lo nto le. Siyabonga bafethu. And then by next week ke bese ngizoqala ke bese nginikeza abantu impahla. Ngiyaqala ke ngiyangena door to door ngibanikeza abantu Christmas wabo. And then kwabe sekuba nangu my sister futhi ongithenje malume. Ngicela ungangisho igama lami nakho futhi ngiyanikela nami. Uyabona? Naye uphethe impahla ezinhle kakhulu. Ngiyabo ingubo ayiphethe. Uyabona ingubo esiphethe manje. And then saphatha nabo jean, gcwele nabo jean lana. Bafethu kuyasetshenzwa. Sibhizi kuyasetshenzwa abantu bazothola uChristmas. uNkulunkulu nje uzosisiza sikwazi ukuthi siye kubantu vele abadingayo, labantu laba vele abayidingayo le mpahla. Ngiyabonga kodwa kakhulu kunina nonke isupport enengipha yona. uNkulunkulu nje aqhubeke anibusise kwande nalapha nithathe khona. Sisiwami le Johannesburg, uNkulunkulu akuphe konke okufisayo. Nebusiness lakho ngathi lingaqhubeka leli ndlobalelana. Ngiyabonga. God bless you. Ubuntu mabande ebantwini.